Bisasekeka sanibonani. Kushubile ngane zakwethu. Kubonakala into encane emoyizela ubala lapha nelisholete engezwa isingisi. Ingane ibuza uthi ubani lona, hayi ubaba wami udumile, is something small, igama lakhe ukuthi liyisizulu kodwa that means something small. Hayi cha, waveteza ke ingane, waveteza kucaca into encane, akezwa lutho uNkulunkulu wami. Nami hayi ngile ngezwe ukuthi cha ngizwa kuthiwani kahle kahle lapha, cha angizwanga lutho ngane zakwethu. Futhi akuhlungu nje indawo, angizwa lutho uthi ithini le ngane umthethwayo, yabona. Okay ke, hoy kuposte uMiss Levels, uma siyothi pheqe postile nayo utata womntwana. Bobaba abangondla ingane zabo, abangayikhiphi nezingane zabo, abangazi ngama-birthday wengane, akusi IA leyana yini, IA yini letweni ama-fake. Yeah, uya nje ngqo ubaba wengane, buyojabula nobaba wengane, asazi ukuthi bebe-DVD-wa uma wengane ngapha. Miss Level makasidlango angeni nunengafi eshabe iripostane. Lalelani, hoy bese bakhona nombuzo wathi nje waphamisisa that I have ask, angilwe umbuzo nje ngibuza ngesihle. Uthi lo muntu ke othandana nonto encane njengamanje uthini uma umposta? Waphendula uMiss Level, no, akanayo nje nenkinga encane, upostile naye. Eshuthi kube nenkulumo mpikiswano ke lapha ke, abanye bane ask ukuthi kuposte yena usisi noma kuposte unto encuncu. Hey, mina ke umbono wami as Alabaster Zwane, ngithe uma ngiyibuka lento ngabajabulela ngane zakwethu. Angithanda ukubona abantu abaxabanayo bake badonsisana labantu baze bayokhozini FM. Inhliziyo yami babuhlungu.